Owayengukapteni we-Kaizer Chiefs uDavid Kename useveze uvo lwakhe mayelana nokuthi umdlali wasemuva onekhono u-Anaso Miguel angalikhulisa kanjani izinga lakhe kulezi zinkundla zaseSoweto. Lo mdlali wasemuva ohlonishwayo uMiguel osuke e-Angola kwiPetro da Luanda ujoyine i-Kaizer Chiefs ngaphambi kwesizini ka-2024-2025 ye-Betway Premiership kulindelwe lukhulu emahlombe akhe. uMiguel usheshe wayiqinisa indawo yakhe kumakhosi eqala nemidlalo uphenduka umdlali ojwayelekile waze waba ngukapteni weqembu emidlalweni emibili kule sizini. Ngokuhambisana nesihlabani seBafana Bafana uRashwin Dodle, laba bobabili sebekhombise izimpawu ezithembisayo zokuthi bazowavikela kanjani amakhosi kuze kube manje ngemibala yamaGlamour Boys uGolden Black. Lo mdlali uneminyaka engu-28 ubudala usedlala imidlalo eyisithupha kuyo yonke imiqhudelwano, washaya igoli waphinde waba nomthelela kuma-clean sheet. uKename ugcizelela ukubaluleka kokuziphatha kahle, waluleka uMiguel ukuthi agweme ukuthola amakhadi okungenasidingo okungase kuphazamise inqubekela phambili yakhe ku-PSL. Irekhodi lokuqondiswa kwezigwegwe likaMiguel belilokhu likhathaza njengoba esenamakhadi aphuzu amane nekhadi elibomvu elilodwa kulo mkhankaso. Amakhadi aphuzu waqoqe ngesikhathi bedlala namaZulu FC, Mamelodi Sundowns neSuperSport United kabili, nokuholela ekutheni amiswe umdlalo wodwa bebhekene neMagesi FC. Ikhadi lakhe elibomvu lakamuva ebhekene neSundowns emidlalweni we-quarter final ye-Carling Knockout liqhubekise phambili ukukhathazeka. Ungumdlali wasemuva omuhle kodwa ngicabanga ukuthi kufanele afunde ukuzibamba futhi azothe uma edlala, kusho uKename. Ngicabanga ukuthi kuwukukhathazeka okuholele ekubutheni kwakhe lamakhadi, kodwa njengomholi nokuba ngukapteni kwesinye isikhathi wenza kahle kulowo mkhakha. Ukuthola amakhadi kuyenzeka ebholeni, uma izinto zingahambi kahle ugcina wenza lezo zenzo ezingalungile. Lezo zenzo ziza nemiphumela engase ihlasele iqembu. Uma ekulungisa lokho athola amakhadi amancane, uMiguel uzothuthukisa umdlalo wakhe ngaphandle kokungabaza.